Awuke washo ukuthi umjapani ivideo ke kungahle ngoba uzoqhamuka nezinto zakhe lalela ngiyamxoxela manje ukuthi igama elithi inja yegame abantu abangibeza inja yegame liyaqhamukaphi so ngifuna ukutshela intwana encane ephushayo nephandayo mfethu ukuthi kubalekile kuba street wise istratus sifunde ube street smart mfethu wazi yonke into eyenzeka emgwaqeni baze batho love abakhulumayo bazokunderstanda abanye babafethu ukuthi kumele uphezulu umqondo womuntu kababa umashe nawo magumba amane mabechaza. But into eyenzekayo ngomunyaka bafethu ngiyahlanganisa ngintwana ehamba ama competition ya performa ifuna ukuphusha leliphupho lawo mfethu ukuthi lihlangane yabo angiperforme kwendawo ngiwina ama competition ngangihlezi ngiwahlephula ngiwina mfethu thola imali so 10,000 or 15 imali ekhona nje iningi leyo mali ngaleso sikhathi ayi iwina art and culture le mali mfethu engifike lapha yabo angithi uyazi uphuma kwi background engekho sharp ufuna ukuyinelisa nje ngezinto nawe mawusubona impilo yakho ngathi yahlanga thenga khavela ngithenga Levi's thenga iphone iBlackberry kwakuthiwa iBold yayidlisile lezo khathi iBold neTorch angisazi ukuthi yiphi engayithenga leso sikhathi ayithenge le phone mfethu ayina ukuyibona ukuthi ayifethu intwana encane into zami ziyahlanga ngiyaphusha ke endaweni eziningi masontweni obabudube bangakutshela siyangena eThekwini senza yonke indawo engiphusha kwenye event kanti amadinga ezinoma kuphi ngithe sengibuya ngithi ngiyangena mfethu eThekwini ikhumbi izongena la ngasemarket yabo uma uzobuka uEngine Japan lo usemarket ungena eThekwini angena lapho mfethu ngisonkile mfethu ngigqoke kahle mfethu inqubo zami zokuqala zokugcina engiyithengele zona namuntu zami seyihlanga mfethu mangithi ngibona sekuhlwile ngifuna ukunyuka ngobamba amakhumbi lapha ngaku John Drake aya UKZN yabo ayibanjwa lapha ngakufield kanjalo kodwa ngibe nento ethi ngizophuma ngihambele lapho ngako workshop nani hayi bese ngithi ebangehla nje Japan lapha emarket yabo khona leli bridge elingaphansi kwemarket emawuqeda kuqhamuka lapho kuEngine nani ayisafika le ndaba ukuthi thiyo khona abantu abamaphara nabantu abanjani ngalezi yakhathi sebeqala babhema igenge nje iyalokhuzana ebangithi fethu imob yolo abagcwele baningi bangaka mfethu hey ngisondele ayabona la isijampile and ukubaleka ungisize ngizothi ngiyagijima bazongifica ngiphethe imali ephaketheni 1.5 osephaketheni ngiphethe le phone ngiphethe yonke kwamele kusebenze istrategy mfana kwamele kusebenze kube intwana street wise mfaka sandle ekhukhwini elingemuva ayicwenga imali ngabuya no100 rand owodwa yazi lento okwazi ukuphikha imali iningi ebhaketheni ubuye nayo because ngangikhiphi 100 ngiye kwana straight vele nabo sebelindele uaction abangawuthatha ave ngisondele lamachita ithi hey bafethu kamba kanjani ngaxubhaka ithi hey bafethu kamba kanjani igrand athaya so sharp kamba kanjani bangibuka yabona nje ba ready ungibawa mina machita nginenkinga la ngifunda la eUKZN eWestville nginencwadi zesikole la engiyiphethe kulo bhaka manje ngibuka ukuthi mangase ngihambe bese ngongena lapha ebumnyameni bazongibamba inkunzi abantu beyitshela ukuthi into ekhona nabantu abasasile manje umuntu uzofika ngikwazela incwadi zesikole angekazazenze lutho nginale mali imali enginayo no 120 u20 rand ngizogibela ngawo sengisuka la eThekwini sengiya eWestville lo 100 machita bengawunika nina ningiphelezele bafethu niyongishiya lapha ngaseMarengo because manje nizoze ngigcina ngikinkani nina ngiyanibona niyasifundela istrat lapha kumasha nabo mwanami kumagumba amani aqala amajita athi ayishowcase sewuba indlame yakhe ethi ngumpungozi ngomasiya mfethu siyabo athi amasiya mfethu amsiyoyilalela njalo shayisisa lelo trad wena yiki into ozoyikada la esama nenjayeti ebangiphelezela yabo manje ngihamba phakathi nendawo kwalezi insizwa zihamba nami ngoba sengiyibambe ngalo 100 rand ebawuwokhe mfethu bawuwokhe nami bazobafike bangibeke mfethu erenko masendleleni hambe manje wenzani ntwana uzobuye ebusuka ngazucisha imali ukuthi nayi phusha le nto zami zenkondla ushaye phela u1 lapha hayi ngami ngiyabashayela sengibagoqa ngazo lezi zinto masihambe endleleni mfethu ngeke umzima kakhulu uyiphinde phela ngithi akhona nene ngibashayela nami sengithuba elanele lokureheza ngalamajini ebagcwala ngabathi ngeke indoda mfethu ngeke uyinja yegame kathathu pasted hayi uyinja yezinto bangithathe bahamba ngibeke emakhumbini ngigibele uma sengigibela babuyele emuva safe mali yami kwa safe yonke lento le so kwagcina sekunalento ethi kimi nawe yazi amajita ma street smart uzohlangana nawo ayakwazi mfethu ukukulalela ma uzobulovo ufundile umgwaqo ukuthi umgwaqo hamba kanjani kanjalo ndlela yokuthi ke emakethe bekunomkhubo okufika ngoba checka labo lova kudala kule yaminyaka yabo ufike ngoba bheka mhlawumbe baphathela isingo manje ke into ebisihlekisa abantu ukuthi bekinequlu
i-poetry yami yaziwa yiso sonke isitradi sabantwana obabiza ngamapara ngalesiya sikhathi ngenxa yokuba street smart. Kangangoba ngathi ngiperforma e-workshop ngomunye unyaka nginabafowethu onganengane, so ngifika kunamapara amanye athi azele ukuzosupporta lo mjito. Phela lo mjito fethi ighost yamaghost, akekho umuntu ongafika kulo mjito uyinja egame. Ngizama ukuya ekuthenini-ke mfethu, umhlaba udinga oclever, angeke uze usurvive kulo mhlaba ungeyena uclever. Uma uyintwani bushaya ozoshaya ukuthi impilo yakhe yazi ukuthi ifikelele somewhere. Lo mhlaba usurvive abantu aba street smart, kodwa uma uyintwani ubhayizana zogaxela.